Kuthi ngelinye ilanga omunye umngane wami kunalento ekuthiwa i-Uber. I-Uber isebenza nge-app no requestayo osuke ne-app enzela ukuthi umthathe umuse la umusuke umusa khona. So manazara ehlama senkosini ngayithatha le moto ngimsiza lo mngane wami ekhathele. Ngase ngayithatha ngathi ukuhamba kabili kathathu. Lapha kuleya ndawo esihlala kuyona eNtuzuma inezigebengu kakhulu. Ngayithatha ngathi ukuhamba ngasebenza ngehlela kamasho. Yaqala inkinga ngathi ngisegarage leli mosuku ungena estation baza abangapha ngakamasho. Kune garage la before uzongena phakathi estation ngangimile khona. Ngavele ngacabanga ukuthi ake ngidlale ingoma yamaNazaretha emotweni ngayiconnecta ngefoni. Ngayidlala i-app on. Ngase ke isiyangena ilokhuzana i-request ukuthi nangu umuntu ofake imthathe. Ngase ngasuka ke lapho ke ngahamba ngangena ngaphakathi kunendawo lapho kuthiwa isesiyanda khona lapha kamasho. Ngase ngiyafika ngaphaka kahle ngajika ngase ngiqhamuka lezi insizwa zo-8. Mazu 8 lezi insizwa ngifike ngivule isicapha sami ngithi bafowethu nina lapha engizonithatha bathi yebo. Uzothatha thina kodwa umfowethu lana ulimele ugwaziwe yena umuntu esimfuna ukumhambisa ephula. Bese ngithi ayikho inkinga bafowethu angihambe naye ngihambe nomuntu ozohamba naye ngoba mawukuthi ulimele lo muntu. Ngisho ngazi ukuthi kanti okubi sekungilandela. Ngathi wayesethi lo ophethe imali athi hayi okungenani mfowethu angivele ngikhokhele khona la ukuze uzohamba usukhulekile uyombeka bese uqhubeka lendlela yakho. Ngase ngivula iwindi lami la driver kwase sengena lo ongala kuthula olimele angimnakile mina. Ingqondo yami nje ivalekile. Ngase ngiyimukela le mali kwaku-R50. Ukusuka laphana uya ePoli kwamaminithana ambala mhlawumbe kwangaba u20 noma u15 ngendlela okuseduzane ngayo. Ngase ngiyithatha le mali ngathi ngiyaphenduka ngizama ukugwaqazisa ukuthi ngithole imali yokuzomshintshela lo muntu othi fanele ngihambe esengikhokhele sengiqedile indaba yami ngihambe bese ngiqhubeka nendlela yami. Ngithi ngiyagoba ngithi ngithatha lesitsha esithiwa i-exchange esihlala imali. Ngithi ngiyayibamba uhlweza ngeke sekubanda isibhamu la kimi. Ngithi ngiyaphenduka ngithi kodwa mfowethu yini sesibangeni. Athi cha mfowethu sizosebenza thina umsebenzi isikhathi sokusebenza njengamanje. Ngithi mfowethu ngiyaxolisa mfowethu angazi ukuthi lokho enikwenzayo nikwenziswa yini. Wase sevula lesi sicapha kwase ngena lezi ezinye insizwe zazu4 ngemuva. Zangibamba zangidonsa zangiletha kulesi sengemuva zangivalela phansi. Omunye abeka umese la eqolo omunye abeka isibhamu la kimi etanyeni. Umthandazo wami nalamhlanje angikwazi ukuthi ngathini. Kodwa ke ngifikele umunye ngoba abazali bami babengazi ukuthi ngiyenzani ebusuku ngaleso sikhathi ngoba babazi ukuthi ngihlele endlini ngizovuka ngihambe ngemsebenzini ngoba ngiyasebenza la ngisebenza khona. Kodwa ngesimo sokuthi lo mntwana wathi ucela ukuthi ngimsize ngase ngayithatha imoto kanti sengizongena enkingeni. Kanti lapho noShembe uzoyibonakalisa kimi ukuthi ungubani. Base sebekwenzile lokho base ba-driver about 5 minutes. Base bethi hayi ngeke lo muntu lona fanele siqede ngaye ukuze sokwazi ukuthatha imali, sithatha imoto, sithatha ifoni, sithathe wonke lamakhadi, sitransfer yonke imali kulamakhadi siyifake kwi-account yethu ukuze sazi ukuthi sisorted ngayo.
without ukuphazamiseka. Wase sengithatha lo munye wangifaka ngemumva ebhuthini imoto ngayizithi qhwi mangithi ngiyacabanga indlela ejika ngayo nehamba ngayo ngayibona ukuthi hayi yangena kudumisa amakhaya. Ngayibona imoto ihamba ngiyayibona ngamehlo engqondo ngoba indawo yonke ngiyayazi ukuhamba kwayo nendawo inama-humps ngiyayizwa ukuthi hayi no ishona impela iya ngasemngeni. Phansi ke lama ngasemngeni udonsela phesheya eClermont uqhubeke njalo ushona ePantown. Mase seyifika lana endaweni emnyama la uma usuzowela lo mngeni lona yaseyima. Base bathi ndoda qeda konke obucabanga noba ubufisa ukusho noba ufisela umndeni wakho uqede ngakho ukusho njengamanje ngathi igama elodwa ngathi Shembe ngabe uyabona abazali bami sengafa kanjena ngifela into engakazi ngiyazi lento engiyiqala namhlanje kodwa Shembe ngicela ungikhumbule isalukwazi sangikhombisa umNazaretha ngeke sikuthokozele ukuthi ngife ngingakaze ngisenzele lutho. Angimazi naye ukuthi wayiqhamukaphi wasethi hayi bafowethu lo muntu asimiyeke indaba yakhe asiyeke sishiye imoto sithathe ifoni sithathe le mali lena ebuhlezana simshiye namakhadi nemoto nayo yonke into bathi ndoda ukuze usisize lala kanjalo ungalokothi uphenduka ngoba make wathi uvusa amehlo ukuthi sishona ngapi sizoqeda. Ngaguqa kanjalo ngathi Shembe ngalokho ngimemezile ngathi Shembe ngathi singaphapha maseko mabonga uThixo. Manazaretha amahle enkosini sikhuluma ngeindaba ezinjalo ngoba thina abantwana abancane makunentsha noma sikhuluma eindaba zaNkulunkulu sigcine sigxamukela kubantu abadala lento engafuneki kithina njengentsha. Njengoba sikulesi sikhathi kuzongena uJulayi sizohamba siyoveza amahlazo laphana ngokuthi abazali bethu abafundisile kepha kodwa abazali bethu bafundisile emakhaya thina senze okwethu lapha esikufundiswe angazi kuphi. Uma umntwana wakuleli bandla uyinazaretha uyinsizwa noma uyintombi uma uye emhlanganweni kaJulayi uyafika uyiphathe ngentombi noma uyinsizwa uyawulalela umthetho ungathi umshumayeli mayethi njengamanje hlayisuthi yenza ukuthi wena ugoloze. Kuleli bandla akwenziwa kanjalo ngoba kwaziwe inhlonipho ukuthi ihamba phambili. Sengihlala phansi manazaretha mahle enkosini ekudekeni kithi kaThandasho emzini kaMbondlongo kwake kwenzeka isimanga nami engasikholwa umfowethu omncane wakwethu ozalwa ngonyaka ka2004 wathi mayezalwa ubudoda bakhe bangavela bangabonakala. Uma ngichaza ngobudoda bakhe ngichaza ngalezi zinto ezihambisana zombili phansi kobudoda bakhe. Lezi zinto ezimbili zazingekho. Ngikhuluma isiminya manazaretha enkosini ngoba ngikhuluma ngoShembe owunyazi lwezulu ukuthi uyazenza izinto bafowethu msani ukukhohliswa abantu nithi uShembe umuntu ebephila emhlabeni nasezulwini. Amen. Mase sihamba saya emzini waseLinda Ntonga ingane yakwethu ingakaze ilokhu yazalwa isineminyaka eyi11 ingakaze kuvela ubudoda bakhe sithandaze kwaze kwahlula udokotela base siyahamba sayilinda Ntonga bayofika bayocela uNyazi lezulu ukuthi umdoda balengane Nkosi yamakhosi akukaze kuvele kuze ube namhlanje yathatha uNyazi lezulu. Ngikhuluma ngoNyazi manazaretha enkosini. Amen. UNyazi lathatha amafutha lafaka umuntu phakathi yathi nimgcobe ngalamafutha kuzophela izinsuku ezintathu kuzovela ubudoda bakhe.
sahamba sabuyela emazweni akithi safike sahlala ekhaya umama wawathatha amafutha wawagcoba namhlanje nangakusasa wawagcoba kwathi masivuka ekseni wayelala nami mayithi mayevuka ekseni ngambuka ngikhuluma ngoNyazi manje emakosini mayevuka ekseni eyochama wavele wagumula nje straight angimazi nami ukuthi wayenzwa yini mangithi ngiyambukisisa hayibo ubaba yini yini engibonayo ngahamba ngayobiza uma ngathi awungibukise ukuthi yini le ngibonayo uNyazi manje esenkosini ayilukhulu ngiyalibonga bafowethu amen ngoba umfowethu njengamanje uyazazi na ukuthi ubudoda bakhe bukhona ngoNyazi bafowethu bayabonga uthini ngenxa yesikhathi bafowethu ngizohlela ngezansi ziningi insizwa ngiyabonga bafowethu noma ngifikele umuntu ngendaba yami kodwa uNkulunkulu ehlise indlela nami ngoba kuzobe namhlanje akufiki ukuphumula ngalento yangehlela mabonga uthini inkosi kusisene kuzwini